wahleke kanje wathi alazi leli khando okhuluma phezukwane ukuthi lagcotshwa wake wadlula wena la ngaphambili wagoba wabekwa into ekhanda lakho. Be careful umuntu ukhuluma nobani. Manje asizange sisakwazi ukuqhubeka ukuthi yasithini indoda ngoba nathi amen bazalwane ngoba nathi phela kwase kuqhamuka omunye esamba nabo akade befunda kanye nomkhwenyana sesimbona nangeseza naye esemenyeziwe igama asisakwazi ukubuza ukuthi kwagcina kutheni. Ngagcine ngithi nje mase kusukwa la kwi-pavilion ngizothi kwagcina kwenzekeni lutho angisitholanga isikhathi sesijabulela lo sesijahuko koshutha izithombe naye. Yeyizwa leyo nto bazalwane, be careful ukuthi udeclarani ngomlomo wakho. Hawu mina sengobulawa iBP. Ha! Wawunikeze obani iBP? Usathana uzokujikijela iBP usuyanqa kanjalo. Usiyobulawa yona. Hayi ngeke ngegama lika Jesu. In Jesus name. Amen. So bazalwane asiyithintitheni ulana ke kuma Judges 4 and 5. Sithola lana ukuthi kwakunomuntu wesifazane okwakuthiwa uJayeli igama lakhe. Wayekushade noHebhere khona kwaIsrayeli. So ke nangi ke manje ke indoda ilapha empini nangu Sisera uyabatatazelisa bayabale kuyabagijimisa. Hayi wathi nje uJayeli ngeke. Amadoda ayasaba usaba ngisho ophethe uyoncenga uDibora ukuthi hayi Dibora mina ngeke ngiye empini uma ungekho wena uyoncenga umuntu wesifazane. Hayi ngeke Dibora ngeke mina ngiye empini wena ungekho. Wathu uJayeli oh okay la madoda esehluleka khona sizongena thini static sivala igap. Wavele kwathi mase mbona uSisera nange engasabhayizeli ubona bagijima sokuthi akaquleke wathi oh mhlonishwa woza ngene etendeni lami wathi lalela wasengene uvala abangibuzayo uthi awubonanga umuntu wathi hawu ngizokwenza nje ubushira angithi uyazi ukuthi uIsrael uyamsaba ngoba yena igiant igongo uyaziwa uyamkhola ukuthi umuntu wesifazane lo khulumayo ushuthi ukhuluma iqiniso. Hawu nangempela wamngenisa wathe sathi nje uyalala ubhazalala phezulu kocansi wamphuthumisa wathi phuza nanku umlaza wehlise inxano. Hawu nangempela wabona ukuthi engaze ngahlonishwa la wankankankankankankanka. Uyawazi ukuthi ngishamasi muwadle mina yalalisa akucoba umzimba laleyane wathi methi oh sele nangesehonqa. Niyazi ukuthi nemkhaba yenza ukuthi abantu bahonqe. Angikaze ngibone umuntu onomkhaba ongahonqi. Ukhona ongayiphikisa leyo nto. Jesus yabo nje banihleka nje niyayazi umkhaba nje uyahonqisa. Angazi ukuthi umoya unomhambuthi ufuna indawo yeni akazi. Bazalwane nangempela walala wathi uyahonqa ngempela wathi ukumuthi khona azothi methi wenzani abesethi abengifuna ukubona ukuthi uright yini. Oh so sorry nceke yenkosi wazi wakhathala kanti cha uzomchecka nje ukuthi ulele ngempela bathola ukuthi hayi ulele impela wahamba zangafuna isikhali kude wakhipha uphini wetende. Angithi niyakhunga ukuthi besikhonzela etendeni ola lonke bekuba khona ophini ababambe ini itende ukuthi umoya ungalihlusuli. Thatha uphini thatha isando ngoba phela vele makuyisetendeni funeka kube khona ophini fanele nesando sibe seduze ukuze umoya mawuthi nasi isando uphindisele phansi phinde lilehle itende. Wathatha wona wawufaka kahle endlebeni
ulele umuntu akazi nokuthi ukephi, basishayela isipikili sishala kusasa ohlangana nomhlabathi wafa. Ngobani? Efuna ukuzenzani? Ukuzikhulula ejokweni likabani? LikaSisera. Sekuneminyaka manje uSisera bahlukumeza. Naye manje lo kapteni wempi uyamsaba uSisera, uzuncenga uDibora ngokwesikhundla sakhe ukuthi ngoba Dibora uyijaji ngeke ngihambe mawungekho. Wavela wathi mina ngizoyenza ibelula lento, ngizoyikhulula mina, khulule noIsrael wonke. Banesibindi abantu besifazane, nibaphathe kahle bobaba abantu besifazane. Hey, banesibindi. Awambona umuntu ophila nomuntu onamathambo eswini inyanga ezu9, uyazi ukuthi ukucishe kube unyaka loyo, ehamba naye, elala naye, evuka naye. Hey bazalwane, yabona ukuthi abantu banesibindi esingakanani. Qala ke bona bebesiza amadoda makuliwa, mase beyibona ukuthi enye isiwile isiyophe ekhanda, lo usathi usazomqedela usathi bese fika lo sifazane amgqamalazele. Ayibuye indoda ithi, hey wena umuntu wesifazane musuku ungigqamalazela, ngoba use helpless. Uzomgqamalazela bese laba bazomsha athi shayani mina, shayani mina. Bese bethi uhamba usinde, kodwa isisindele indoda. So bese ikhuluma ukuthi umgqamalazela. Nezinto engishoyo ngoba manje uzofa, so usevuma noma yini. So ke bazalwane, abantu besifazane banesibindi, bayakwazi ukuriska ngokuphila kwabo ukuze kusinde umuntu. So ke bazalwane, lithi izwi lenkosi ke namhlanje uma usukhathele, uma usuthi enough is enough, uma usuthi I'm restless, uma usuthi I can't take it anymore, wena uzoyikhulula ejokweni likabani? Likabhuti wakho uJakobe. Awuzukhululwa yimina, uzozikhulula wena. Yasho indoda endala, yasho yalala phansi yafa uIsaac. So nathi bazalwane ekseni asikhululeni. Usugqilazwe ileli jokwe for years. Uthi nje ngiyayeka akuyekeki. Hayi ngeke ngisaphinde ngiphuze. Kuyoba ulizwanga nje ngephunga nje. Hayi uthi ngizobuye ngibone ngizoyeka next week. Bazalwane, izinto ezikhona lezo uNkulunkulu asikhulula kuzo siyabantwana bakaNkulunkulu. Athi omunye mina ngeke nje into ekuthiwa ugwayi awuzile 1 week 2 weeks, isonto lesithathu awuzwa abantu bavele usathana benze babheme bonke isimoko esigcwala. Athi alingise usidumo, alingise uLoweza ehambe athi uLoweza yini kodwa makhelwane athi ngifuna ukunuka ukuthi khona lembungu le usidumo. Awubazalwane wayengeve emzonda. Wayemzonda inhliziyo yakhe yonke, uhambe emsnifa. Nezwi lenkosi lisho njalo laphana Job ngithi chapter 7 uverse 14, chapter 14 uverse 7, uthi nje ngephunga nje lamanzi. Akusadingi lempande iwathola amanzi wamunce, ngoba injani isigugile isibolile, kodwa nje uku-inhaler iqedile zophinde futhi ithele. So nathi bazalwane, uNkulunkulu akasize ekseni asikhulule thina. Sisho ukuthi enough is enough, sengikhathele. Nami ngase ngikhathele, ngayisho lo mina ngathi Jesu ngikhathele ngingakakwazi nokuthandaza. Hayi I can't take it anymore. Ngcono ngiyibulala. Ngalungisa iretex, ngalungisa intamo. Kodwa uNkulunkulu ngoba wayene purpose ngami ukuthi ngiyobe ngimile la ngo-2026
uNkulunkulu wangisindisa ngase ngikhathele ngabona ukuthi isolution ukuyibulala kanti akona ukuyibulala isolution lithi izwi lenkosi uqalekisiwe olenge emthini so ngesikhathi wena uyibulala wena unesono sokuyibulala wena uyitshela ukuthi uyophumula ayikho into ozoyiphumula uya straight to hell so ke bazalwane uNkulunkulu akasize asiyikhulule thina ejokweni lani lika mfowethu uJakobe asiyikhululeni bazana sivala amehlo maningi amajokwe asibophile bazalwane asisathandi lutho kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi noma ngabe lephi ijokwe noma ngabe wenza izivumelwano nabantu abangafanele manje bakwenzisa izinto ongayithandi une right yokuthi uyithuntuthi uyikhulule wena ejokweni ungathi nakuthi sengobulawa yilento ayikho into ezokubulala amanga kaSathane lawo lalela izwi lenkosi not amanga kaSathane ubani namhlanje kuseni othi ayinami ngikhathele angisathandi lutho sicimeze sonke sivala amehlo wena othi usukhathele uthi nje shwi isandla meke ngathi bless ehlisa God bless you sekubonela uJesu uthi nje isandla nje bese uyehlisa usukhathele lento oyenzayo awukusakwazi ukuhlukana nayo ikubambile zikhulule ukhona omunye othi nami sengikhathele ngiyafuna ukukhululeka uzenzela wena awenzeli mina okwami nje ukuthi nje bless you akukho kokunye engizokusho wena nje okwakho ukuphakamisa mina ngithi bless you mayengekho futhi omunye oshoyo uNkulunkulu akabusise lo uphakamisile baba wethu ongcwelise Nkosi yami uJesu nasekuseni baba siyaphinda ukusondela kuwe siyabonga baba ukuthi namhlanje siyakhululwa emaketangweni esitha asibophe wona iminyaka ngeminyaka siqilazekile athi lithizwi lakho uyophila ngesod konke ukuphila kwakho uhlale kude namazolo ezulu uhlale kude ezweni elingekho fertile elingakhiqizi ukudla uhlale la kodwa umusa ukhathele usuthi I can't take it anymore wena ozoyikhulula kulelo joke likamfowenu and ngempela wayikhulula yena ejokweni likamfowabo ngoba sibona umfowabo esesaba esehambisa amakhosikazi ehambisa imfuyo phambili ngoba esaba umfowabo ngokuthi wamqilazela wayeseyikhululile esenza konke lokho waqala waphila impilo yakhe nomfowabo waphila impilo yakhe baba siyabonga ukuthi lo phakamisile ake wenze baba imiracle empilweni yakhe umkhulule kuleli joke elimbophile uyalazi wena baba ithini singalazi mkhulule baba simuzwe sefakaza ethi hey ngaze ngakhululeka ejokweni elalingibophile futhi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngangikhona enkonzweni ekseni ngezwe izwi layo ukuthi angiyikhulule mina ngakhulekelwa ngasizakala ngempela siyabonga ke baba thatha udumo lwakho ke namanje ekseni abanye badinga ukukhululwa ezifeni sesikuphathe kakhulu sezibaphathe kakhulu izifo abasathandi lutho ijokwe ongalazi uchronic ongakazi ubone ofuna ukukhokhelwa imali every month umuntu aphile ngamaphilisi umuntu aphile ngemithi umuntu aphile ngemjovo kodwa namhlanje kuseni uyabakhulula abantu labo abafuna ukukhululeka awuphoqi umuntu ngenkani ngoba ukuba kunjalo ngabe uyabakhulula abantu athi umuntu angizange ngisho ukuthi mina bengifuna ukukhululeka uyiwe nje umfundisi ongithandazele mina ngingashongo ufuna abantu bayize uthi wena Jesu usaphila emhlabeni uthanda ngikwenzeleni ithi impumputhe uma Nkosi uthanda mangibone iyasho ukuthi nanti ijoke lingibophile ngifuna ukubona nami njengabantu bonke ngingezwa ngendaba kuthiwa khona inkomo
kukhona utshani, kukhona ntontoni. Namanje Nkosi yami ufuna abantu bayisholobona, bayibona ukuthi bayadinga. Baba siyabonga ukuthi uthembekile, uzobasiza, uzobasindisa ngoKristu Jesu Inkosi yethu. Amen and amen. Asishayele uJesu ihlombe elikhulu.